Awangazi lendlukumeza lozenu ufike phina Awulelo sizile mina ngalungihlukumeza mina Awangazi lendlukumeza lozenu ufike phina Ngimukele bathandi bohlelo lwethu ngibingelela ukusibonisa kwantombela umzulu akade zabafoza nasemhlanga zaphela emadolweni lapho ngizothelela uhlelo lwethu nginiphathele umfowethu la ngimphethe ephila ndiza nama phela bonke sikwenza live asifuna ukuthi wazi uqonda ukuthi asisenze nje into engekho senza nabantu bekhona la sibaphethe uhlelo lwethu mfowethu ngicela ubingelela abantu uzethuka angibingelele kubaba bohlelo libingelelwa ushumlansiza kufanele azobhaliya mhlanga namazobho inkovu ikhalathi inkovu inkulu engathi ifana le usho ukuthi umbhemu wale ePietermaritzburg ebhula kuyinto abazolifota ukuthi njengoba sengizile ezethula ukuthi usuka phansi le kwathi kwantaba zibongo ukuthi kwanto kwantaba zibongo sePietermaritzburg lona dolobha lami engithena kulona amakhaya ngalusela kona lapha eBhulwa kodwa ke iMaritzburg njengakithi naye ke njengoba lezwa-ke echaza eqondisa kahle lapho ukuthi usukaphi mfowethu ngicela ukutshela abantu abathanda bomculo unesikhathi esingakanani ukhona kulo msebenzi owenzayo njengamanje usho ukuthi ngathi ukuthanda kwami umculo ngoba ngikhule emndenini okade ucula nasemasontweni ushawa nengoma kanjalo ngikhule ngawo umculo kodwa kuthe ngo-2006 yilapho ngale khona ukuthi ngazi izinto ezifana nestudio ngasebenza i-album engicabanga ukuthi ngayenza ngawo 2007 ingazange ziphumelele kwase kwathi ngo-2009 ngadibana nobhuti laba engisebenzisana nabo kwi-industry le engiyenza ngamasikhathi kusho ukuthi i-album le i-special prayer ngiyenze ngo-2009 kuba ngo-2015 ngenxa yey'nkinga ebesibhekana nazo so-ke kusho ukuthi sesingabala-ke kusuka kuleyo mnyaka kuzodibana seniyezwa ukuthi unawo umsebenzi akhuluma ngawo kodwa-ke abantu abathembi ngifuna abantu bakhobe babheke ukuthi lokhu esikwenzayo ngikhuluma naye ngqo uShumi mfowethu ngicela uzuse abantu ukuthi uwe lona ngodume ngakho nabantu abakwazi ngakho ongakwazi ngokubona kodwa ezwe umsebenzi wakho mawudlala ukuthi uwena lona ngoba bayofika izimo zabo ibele muva yabakhalela laba bayofaka ezikwini ngoba bayofika izimo zabo ibele muva becabanga igithi nenkulungwane izosaladliwa ngamanye amadoda becabanga igithi nenkulungwane bishope nebalaba yabo bayofika izimo zabo ibele muva becabanga igithi nenkulungwane shebandla ngabo ngisho abaphathi bemali abaphathi benyuko ngabe njalo ifite impumelelo yenu maphumelela ngoba nifete umzamo wenu aphela ngabo shebandla ngabo wafika ungaphethe lutho lenhlabeni ungaphethe lutho futhi wafika ungaphethe lutho lenhlabeni ungaphethe lutho futhi awayosala wadawusela imina wethu njalo kufanele bazofoliya mntakazi bazofuna ibovu ikhalathi ibovu ikhulu welengo nengathi efana le wayichaza khuluma futhi nayizwa ukuthi akuningi ukuthi ngichaze ngoba uzikhulumela khona intambo ezishwalwa khona iphimbo lesishwalwa khona ongazenza ukuzwa mfowethu tshela abantu ungaphi umsebenzi onayo futhi abafisa ukuthi bakulandele bakuxoshe kuzo zonke indawo bakuhlala kanjani abantu
kusho ukuthi uShumle Insizwa une-page ku-Facebook okusho ukuthi nje uma uthe Shumle Insizwa Maskandi Group uzomthola lapho. Singayithokozela kakhulu i-support nokuthi liviwe imisebenzi esiyenzile naku-YouTube. Okusho ukuthi-ke ngiyatholakala futhi nasenambeni ethi 063 0120 542 for ama-bookings uma ngabe ukuthi udinga sizokunandisela yabona. Bese-ke ukuthi-ke kwezinye indawo mhlawumbe efana nama-email okusho ukuthi ungazi ukuthi nje sabelomncwabe@gmail.com la kutholakala khona mina. Ngiyabonga. Uchazele konke abafuthi nikhulekhe yonke inona lapho kula khona. Ngicela niqhubeke nithenge umculo endaweni efanele ukuze phela bezozuza ngemisebenzi yabo lena abayenza emihle. Sengibala uhlelo ngicela mfowethu ubayise kubantu abathanda uhlelo. Ngithathe leli thuba ngibonge kakhulu ithuba esenalo lokuthi sibe lolu hlelo kanje. Sicela ukuthi isi-support namanye abantu ama-artist azayo nasephambili iwaphe i-support lokho kosenza ukuthi ngaso sonke isikhathi basenze music studio sijabulile ngoba asilutho ngaphandle kwento kanje. Ngithi ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela konke lo msebenzi wethu niwulandele kakhulu lapha kwiSibo Vision Media kanjalo neMzansi Trend TV. So besikunethulela njalo okunonileyo bathandi bohlelo. Siyabonga. Awunoni umhlaba uyonona makunjani na wekufulisela uteli usithathela abantu esibathandayo uyonona makunjani na wekufulisela uteli usithathela abantu esibathandayo